UBlom ubengabonakali njengomuntu onovalo ngesikhathi evela enkantolo. Wethweswe amacala okudlwengula intombazanyana eneminyaka eyi-14 nokubikwa ukuthi wayikhulelisa. Uthi ummangali wasenga ezimithiyo ngeminyaka yakhe futhi bese kuphele izinyanga bethandana. Umthetho awusiboni isindvo salobunuku lobwende ngilomnumzane. Umndeni ubona ngathi kusata uchubeka. Umama kaBlom uthi bobabili ummangali kanye nomsolwa banephutha. They in fact made him guilty in the first place, taking the law into their own hands by distributing him on Facebook and everywhere. And at the end of the day, the older guys are always getting accused of all the stuff wrongdoings that the young girls are doing. Ngaphandle kwenkantolo bekunababhikishi abebethukuthele begane unwabu. Amalungu e-DA kanye ne-EFF athi adumele ngesinqumo senkantolo sokunika umsolwa ibheyili. Athi sekuphele iminyaka emibili umsolwa enza lokhu. 2 years wonke solo kamhlukubeda enamdzala and esifila i-justice blame i-justice system is failile as women and children of South Africa. Very disappointed about this bail granted, that the bail has been granted to the perpetrator. I'm going to stand firm and support the family until justice is correctly served. Le ntombazanyana isagcinwe endaweni ephephile kanti leli cala lihlehliselwe umhla zingama-22 kuMandulo.